Ekhulumela yombili imindeni owakaMthethwa owakaButhelezi, uMntwana uZuzifa uthe uMthethwa uzokhululeka njengomuntu obesithobile. Wachaza nangokuthi uMthethwa wayebukeka njengomuntu ojabule ngaphambi kwezindaba zokudlula kwakhe emhlabeni. His humility was just overwhelming, and what he had achieved for the country in all the roles that he played. I mean, being a minister in portfolios here, and now ending up representing the whole country in France as an ambassador at 58 years old, which is very young. I remember him really going to Sbari. And what is so sad is when we see some clips, which my brother here sent to me, on Saturday, 2 days before he passed, when he was doing Zulu dance, looking very, very happy. So it's a shock. Akwamukeleki kwabasekhweni ukudlula emhlabeni kukaMthethwa. Sixakekile ilempica abadala esibhekene nayo. Kodwa ke kunjalo fanele silindele imphumela ezophenyo ukuthi uphenyo luhamba lifika kuphi. Kodwa nje sibhlungu kakhulu. Siyemkeleka isinqumo sikahulumeni waseNingizimu Afrika sokuthumela abaphenyi eFrance ukuyophenya ngokudlula emhlabeni kukaMthethwa. Njengoba behambile mhlawumbe bazoletha ezinye izindlela zokucwaninga lesi simo esibhekene naso. So into esiyimukela kakhulu siwumndeni. Umndeni kaMthethwa usositholile isitifiketi sokushona kwakhe. Yombili imindeni inethemba lokuthi lizophothula kuleli sonto uhlelo lokubuyiswa kwesidumbu sikaMthethwa.